kanjani ukuze imizi yobabamkhulu igcine yakheke kakhulu ungathi nje lokho baba engakusho noma ngenalo ulwazi olunzulu ba nami ngisemncane kuthiwa indaba uza phambili emadodeni amadala kodwa engakusho emadodeni indoda uma yakho umuzi ufuna ube indoda eqotho ufuna ube indoda yazi ukuthi yazale ubani uyise ufuna ube indoda yazi ukuthi unine kwakubani umkhulu kwakubani indoda ukuze yakho umuzi othule funeka ibe neqiniso ingabi nawo amanga kuzo zonke izinto ezenzayo emzini kayise kube ezeqiniso kuthi noma kukhona ezimshisayo noma unkosikazi yamshisa noma ingane ezayishisa kodwa kube izinto zeqiniso othi uma uvula eBhayibhelini uyithola ikhona lo muzi lo ngeke ubhidlike kodwa mayindoda iyakhumuzi ngokuthi abantu bazothini iyakhumuzi ngamanga iyakhumuzi ngenhlebo lo muzi ngeke wakhe kodwa indoda yakho umuzi oqotho zonke izinto ezikhulumela endlini ngenhla ukuthi emakonakele ekhaya ufuna kulungiswe kanje leyo ndoda yokwakha umuzi ongeke uzubhidlike ngoba iyobe leyo ndoda ineqiniso omama nje kumhlaba unje yibona abakwenza ukuthi izingane zibuyele eqinisweni noma ngabe uhulumeni utheni einganeni noma uhulumeni inikeza amalungelo kodwa ayikho ingane enelungelo izelwe ingane ifuna unina oqotho ingane ifuna uyise oqotho ngoba usuke ngayishayi usuke ikhulumisa kahle eyibonisa indlela yokuthi mangabe ingane funeka ikhule kanje izifike la mangabe ngentombazana funeka ikhule kanje izifike la umama uNkulunkulu omnika imihla ukuphila umama nengane siyalo nengane ayifuni ihlukumeze kodwa ufuna yeluleke ngomthetho nencwadi yasho ukuthi yeluleka umntwana ngokwendlela yakhe kodwa esemdala akakuphambuka kuyo iqiniso nje lifuneka elakhumusi